Sikusuka kude thina usakha umbula. Sisuka kude usangikhumbula. Sisuka kude usengakhumbula. Sisuka kude usengakhumbula. Sisuka kude uzungikhumbula. Sisuka kude uzungikhumbula. Usemzini kayise. Usiqhwaga kabhokolo akalazi igama likayise. Uzibona ushonelwa ilanga. Cha, akafile kuhlwile. Usonkondlo umbonisa isithombe sesithombe sakhe ejabule enkathini edlule. Hhayi aphenduke angibonise isithombe senxeba kuyacaca usonkondlo uyahlukumezeka. Kusegumbini elifukamele abanecala abanye kabanacala kepha bazoqinisekisa umthetho kwabanecala ngakho-ke bazolifihla icala labo lokulunga baveze icala labo lamacala seyishayile akakayosi soyosile akakayidlo seyidlile uyidla uyidla kangayiqeda uyidla icala. Ngakho mnikeni, ngakho mnikeni, ngakho mnikeni imvumo yozankosi ngoba usedle icala. Untule ezansi. Kuvalwe nangenkathi ngesangweni manje. Imkhizo isiyazwela ejazini. Buka nomuhlwa ukhuphuka ngendlu manje. Hayi igagu linetha bukhoma lisenalo ngisho igumbi lokukhosela. Yazi uhambo olusha ekhaya thina asisalibiki. Ubona ngehlahla ukuthi sekukhona umphefumulo osushaya utshani. Awu, sigebengu semihla ngigeza izandla egedeni esangweni endishini ngishaya likhali lithi alifuni ukufuza mina njalo ngomgqibelo. Sigebengu semihla usiqhuba ngewisa usikhithizisa kwezintwala qeda ushintsha igama asewona amagagu sesingamagugu manje. Untule ezansi. Hey nalezi zinkinga zasho zafike zazalela abantwana kanye nabazukulu kuthina. Awuzaxhawulana kamnandi izinkinga zami zithokozela ukuhlukumeza mina. Umklomelo wazo udlisa mina imboya ngothi nkomo kababa. Untula ezansi. Untula nje sengizibhale zonke. Ngikhuluma ngizazi zonke akusekho ngisho eyodwa. Ezinye zazo bekungezona kepha ngizibize ngazo. Ezinye zazo bekungezona kepha ngizibize ngazo. Ezinye zazo bekungezona kepha ngizilalele ngaze ngadansa ngazibiza ngazo. Bengenziwa ikhono lobukhona bazo obebungivalele ekhoneni bungiphithi izihlakala lemkhono qeda uma ngingabhalile enhliziyweni kuhlabisa komkhonto. Nizazi zonke nazo ziyangazi ngokuphenduka umalusi ziyamazi ubaba wazo. Ngizazi njengoba ngizazi izazi nezazi singazi njengoba ngizazi mina. Sengizibhale zonke. Ngikhuluma nje akusekho ngisho eyodwa. Umthwalo usolakala ngokuba nobudlelwane obubanzi nobhongo. Yeyi mncane kakhulu umehluko phakathi kwebhodwe eliconsayo kanye nembenge ekhothwayo osithobayo usonkondlo odonswa ngejoka okwenkomo esengwayo usengwayo ethi vula igede come on boy usengwayo ethi vula igeda geda kungene nalezi ezibuye emanzini manzini manzini lawo angasaphuzeki. Athi ngigade bafanyana ukuthi inyama kayishi nikhona. Kulezansi yazi kunesandla esikhweleza sakuvalelisa. Okubuhlungu nje ukuthi bengisakubingelela njengoba usivalelisa. Sonke lesi sikhathi khani ngithola manje ukuthi kungcono ukukhuluma ngezandla ngoba kuyafana ubingelela noma usuvalelisa. Inkinga umlomo yishoba ngoba kumnandi kuyanambitheka mangisakubingelela kanti kubuhlungu kuyazwela uma usuvalelisa. Ngakho-ke benginesifiso mina sokuthi mina nawe sixoxe ngamehlo sikhulume ngezandla. Ebese siqosha izindebe emlonyeni ngoba izona ezisikhulumisa izindaba. Untule ezathi kuyoba uthando kuphela.